Eyi mara ntanga ukwanothisa ukuthi emaphuphweni angeke ubone bathi kuvela abelungu or ama-China nani nani or wena ukile ntanga wathi uyaphupha wabona i-China or umlungu emaphupheni wakho. Awuthi ngibone ntanga umlungu. Hayi ntanga nami akasi ngiphuphe ngomlungu. Ngihlala ngiphupha mara umlungu akasi ntanga. Eyi ntanga nami akasi ngibone. Eyi isikora. Yebo. Niyayazi le ndoda ekuthiwa u-Atasi idume kakhulu lapha ey'nkundleni zokuxhumana. Oh ya bhuti u-Atasi uhlala. Ntanga asimazi ntanga asimazi. Hayi cha asimazi u-Atasi asimazi ntanga. Hawu. Animazi? Oh ya hayi asimazi ba asimazi. Hayi asimazi. Hayi bayamazi Mkhize. Lo uyamazi lo. Lo uyamazi lo. Uyamazi angisho. Hayi cha asimazi ba. Bengithi nikhuluma ngoRasata kanti nithi Atasa. Asimazi ba. Hayi Mkhize. Asambe zisimoshela isikhathi lezi ngane lezi. Zisimoshela isikhathi. Asambe. Alright ayinambeni kahle ba. Ntanga makufika abantu ongabazi ngathi ba-dangerous bafike bakubuze ngomuntu uthi awumazi ntanga. Labantu laba bafuna ukulimaza u-Atasa awubaboni? Sorry ntanga mina bengaboni ukuthi lezi zamaZulu. Yamthanda umngane wakho ne? Yo ntanga. Sorry ntanga. Dlamini. Sesambe kakhulu manje. Mara sizomthola ngiyakuthembisa Nkunzi. Ngifuna ukumbamba ngimpotoze. Hayi no, kumele atholakale. Ulidelelile izwe langakithi lo mfo, ulidelele kakhulu. Asomthola Dlamini, khululeka. Hayi no, makatholakala umpotoze wena nsizwa yangakithi, umpotoze. Hayi alright Nkunzi endala. Makukhuluma wena hayi, akunankinga. Asimbheke Nkunzi. Ya simbheke Nkunzi, asimbheke. Anginalanga lonke. South Africa kumele ngithembe. Kumele ngithembe mfana kithi. Hayi asimbheke. Sanibonani abantu bakithi, sanibonani. Niyathengisa abantu bakithi, niyathengisa imithanyelo konke namabhodo. R1 imithanyelo, R2 amabhodo. Niyathengisa abantu bakithi before nihambe yabo, niyathengisa. Ya. Akhona namagedlela abantu bakithi 10 cent elewaro. Bobhodi, ninjani bobhodi? Ndoda kunjani? Mina niyaphila bobhodi, mina niyaphila. Nifuna ukuthenga bobhodi, nithenga nithenga isikonke man. Hayi wendoda sizange ukuzothenga-ke size ngento eserious kabi-ke la. Wendoda wala eSouth Africa wena. Bhuti wami mina nala eSouth Africa mina. Ya nala eSouth Africa vele nizalela la bhuti wami. Bhuti wami kuba mkhore yang. Ndoda sizange ukuzodlala la. If wala eSouth Africa ubani igama lakho? Hayi bhuti mina igama lami ngubongani yabo mara bathanda ukunibeza ngo-Atasi yabo. Ngoba nithanda ukuva matasi bhuti ya. Hayi shaye khona bhuti ushaye khona. Vele sifuna yena u-Atasa. Usidelele kakhulu bhuti lapha ey'nkundleni zokuxhumana. Usidelele kakhulu. Umhlobo bani bhuti? Umhlobo bani awusho? Hayi umhlobo bhuti. Hayi mina aninasihlobo la eSouth Africa. Aninasihlobo. Wena ndoda. Umshangane noma uyini? Hayi bhuti mina nomzuru mina ya. Nomzuru. Phakathi le KZN phakathi deep. Phakathi deep. Hayi no, le ndoda iyasijwayela le. Phakathi diphu. Yakabani isibongo le ndoda? Wakabani isibongo wendoda? Isibongo sami bhuti. Isibongo sami. Ya bhuti isibongo sami nwakashaka. Nwakashaka bhuti. Shaka isibongo sami. Shaka? Wendoda. Zithini iy'bongo zakho kanye ngento ey'thakazelo? Zithini iy'thakazelo zakho wendoda? Izithakazelo. Awuthini bona? Ya izithakazelo nazi indlovu, nazi ilayoni, nazi impisi, ya nazi izithakazelo eziningi bhuti. Hayi wendoda. Hayi wendoda uyakwazi kona ukubala. Awusibalele lapho ngesiZulu yendoda. Ukubala bhuti. Ukubala izinto ezilula bhuti. Ya niyakwazi ukubala ngesiZulu bhuti niyakwazi. Awubale wendoda sizwe. Okay. It's 1 bese ithi number 2. Hayi ungazosidakela wena. Indoda yangakithi uma ubala ngesiZulu uthi kunye, kubili. Awuqhubeke nayo ngizwe. Alright bhuti wami. Ilula leyo bhuti wami. Alright bhuti wami. Kunye number 1, kubili number 2, kubili number 3. Wendoda. Ungazodlala la, ungazosisanganela wendoda. Butha lezi zinto zakho sami. Butha lezi zinto zakho. Usilandele. Bobhoti wasileho bobhoti. Alright bobhoti athini bothi ka? Butha wendoda ungazosimoshela isikhathi. Butha nsizwa.
Ya niyavutha bhuti wami, niyavutha bhuti wami. Eyi, abantu bakuba Mzansi bakuba Silehe yona. Yo, heyi, yendoda butha wendoda. niyavutha bhuti wami. Ya niyavutha bhuti. Ya awenze wendoda. I can't wait ukudlala ngawe ngikuxofoze. Yabona ngiphethe insizwa yakithi-ke ndoda. Wangakithi-ke lo. Ya. Asambe wendoda, asambe. Wena wendoda, ufuna sicime ikhamera wendoda. Bhuti niyacela, bhuti niyacela, bhuti ningayicimi ikhamera, bhuti nizohamba, bhuti. Uzimisele ukuhamba nini wendoda? Manje bhuti bhuti wami ngiyakucela ungayicimi ikhamera. Unawo amaphepha wala eSouth Africa wena ndoda. Akhona amaphepha bhuti, akhona bhuti. Awakhiphe ndoda, awakhiphe. Asikazodlala wahowe thina. Khipha amaphepha ndoda. Khipha amaphepha. Eish, ayi bhuti wami. Eish, amabhuti akhona, mara amabhuti niyazi musi ukuthi amaphepha ayadatshuka amabhuti, ya, amaphepha ayadatshuka amabhuti. And kukhona amagundwane, yabona amabhuti wami, kukhona amagundwane ayadla amaphepha. Amaphepha akhona, beninalo mina ipasi bhuti, beninalo ipasi. Nakuziyenzela bhuti ipasi. Ayikho lento. Kungcono sicime ikhamera, ayikho lento. Hayi bhuti wami niyakucela bhuti, bhuti. Bhuti, ngoba ngathi wocima ikhamera niyakucela bhuti wami, ungayicimi bhuti wami niyakucela tu. Bhuti nizohamba bhuti. Uhamba nini wendoda, uhamba nini? Awucace wendoda ukuthi uhamba nini. Nihamba manje bhuti wami, nihamba. Ungasimosheli isikhathi wendoda. Ngcono sikukhaphe, sikugibeze, sikukhaphe kini wendoda. Ningangikhaphi bhuti, nizohamba ngezinyawo. Hayi bantu bakuba Mzansi. Hey yo, did you subscribe to my YouTube channel? Usubscribe-anga. Mabo subscribe-anga, hamba uyosubscribe manje. Ngikutshela ngama-space cook amaguduva. Ende bongazi ukuthi uCheese ukwayeka isikolo for hustling ne bheka sekabuyelile esikolweni. Hayi man guys, hambani no subscriber and don't forget to click the bell for notifications so that you can get updated every time I post a video yabo. Ngikutshela ngo-Atasa running from Zimbabwe up until here eSouth Africa. Ngenyawo. Guys, something to subscribe. Bheka manje bona. Danko.